Mlalelo wami ngiyakubongelela kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuzo njengamanje ngiyacela wenze sure ukuthi usuku lakho lokuqala la upressa i-subscribe button kanti-ke ngabuya injinga la ekhaya uyalazi udaba ukuthi uyalike bese sihlangana kwi-comment section. Uma ngabe ividiyo isiphelile ngiyacela sehlise amagama eziswana siyilalele indaba bese sikwazi ukuthi sithathe isayidi ngendlela okuyiyona yona. Namhlanje nguphathele ubhuti uPhakamani owayekade elinyazwe usisi uprincess ngesikhathi ke emlimaza emshisa ngeacid. Usisi uphumele obala ukuthi yini kahle kahle owayebanga noPhakamani ukuze kufike lesa sigaba. Kujwayelekile ke bafethu ukuthi umuntu nomuntu ebesebudlelaneni obusuke buhlukumeza ngaleso sikhathi noma ke omunye oyibona ngathi uyahlukunyezwa ngaleso sikhathi, sikakhulukazi kulabo bantu besifazane esibambisene nabo kulezi insuku. Kunezinto abangayi-understand noma kunezinto asebezazi okudlula thina ezifaniswa namalungelo. Kudala lento le kade ingenzeki singasho ukuthi mhlambe lento le ayiqali ngaye, kodwa ke ibiyenzeka ngaleso sikhathi abantu bebengawuthi bethatha isinqumo ngoba bekuyiyona ndlela mhlambe bebenziwe ngayo ukuthi ba-understand ukuthi umuntu wesilisa uyahlonishwa noma ngabe kwenzakaleni. Namhlanje khona amalungelo ayabasekela ngaso sonke isikhathi. Ngiliphethe ke udaba la sisi noma lo amanqampunqampu, kodwa ngifuna ukwenza sure ukuthi mhlawumbe usalile ukhosini FM ongakwazi ukuthi ulilalele lapha ku breakfast vuka ivuka breakfast show ivuka breakfast show. Kodwa umuntu othe neyiwintatheli kodwa khona izinto obuye ukhuluma ungazazi. No guys, lento lena mina ngifuna undlulisela lokho ngifuna undlulisela khona ngendlela okuyiyona yona. Ngiyaxolisa kakhulu uma mhlambe kukhona ongezwa ngingeyona professional ngalendlela yena athanda ngayo. Alright, ngiphathele lona ke udaba likaPhakamani nosisi eyikhulumela yena mathupha ukuthi uyaxolisa futhi uyazehlisa kuPhakamani ngesenzo asenza. Uyaqonda futhi ukuthi kuwubungozi obungakanani obacishe behlela uPhakamani, njengoba ke yena engakhombi lutho ekhomba ukuthi uPhakamani wayemhlukumeza, kodwa uPhakamani uyasikhomba isici noma ke uyasikhomba isibazi ekuyisona esiveza ukuthi usisi wayithathela inqumo. Angandi kakhulu mina mlaleli wami, enza sure wena ukuthi ususubscribeile wajoyina lapha ibutton la join lokunikela ukuze sikwazi siqhubeke sikwenzela ama-show. Mawukuthi futhi usufuna unsubscribe noma ngabe nini kulona uyakwenza lokho, akuphoqi ukuthi ufuna nomgodi ufanele uze ulandela ukuxhasa nje ishow yakho. Mina nawe asihlangana ku-comment section mangabe kuphela le video. Ngiyabonga ithuba. No, it's fine. Asiyenzeni siyikhulume la. Isithathu sibeke ngosuku lesigameko. Yini yaholela ukuthi kuze kulimala uPhakamani ngendlela alimala ngayo? Engakusho bhutani ngizobingelela nje bonke abalaleli beKhozi FM. Igama lami nguPrincess wakaHadebe. Usuku lesigameko sami noPhakamani akukho lula ukuthi ngingakhuluma ngakho emoyeni ngenxa yesimo senkantolo, kangangokuthi bebengadingi ukuthi ngingakhuluma nomunye umuntu ngaleli cala ngingakhulumi naye uPhakamani. Kangangokuthi njengoba sizoya khona angazi ukuthi isimo sizobanjani uma bethola ukuthi kuwe kwaba nokukhuluma njengalokho, ngoba kunanokucindezeleka okukhona kumina. Kepha engakusho kubalaleli uKhozi FM ukusho nje ukuthi ngingasho ukuthi bengikwi-relationship etoxic and bekunzima ukuthi ngingareporta. Mhlawumbe uma unga-understanda kunzima ukuthi ureporte yabo umuntu ukhulana naye ngoba usamthanda, awazi ukuthi nakuzokwenzakalani. Kanti uba kwazi kwagcina kwafika kulesi simo-ke kwaba ukuthi-ke nangoku seyangibophisa-ke. Kodwa nje okuningi angikwazi ukuthi ngingakwethula okhozini ngenxa yesimo senkantolo. Kahle kahle kube asikho ngaphansi kwaso. Ngabe ngiyakhuluma kakhulu kodwa manje ngivinjelwa yisimo nami. Kepha nginamazwi nje ebengifisa ukuthi nje ngiwadlulise kakhulu kuyena, naye ngifisa ukuthi awamukele nanoma engangawamukela namhlanje noma engangawamukela kusasa, kepha angizophela amandla, ngizolokho nje ngiqhubekile ngizithobile kuyena. Okay, asiwasho lawo mazwi lawo. Namazwi ngifisa ukwadlulisa kuyena uPhakamani Sibiya. Ngifisa ukusho ukuthi nje ngiyasithoba kuyena, ngiyaxolisa kakhulu, ngiyalibona iphutha lami, umonakalo wenzekile kakhulu, kepha nje ngiyazihlisa, ngiyasithoba and ngizimisela ukuthi ngingenza noma yini engenza ukuthi naye abone ukusithoba kwami, ukuthi angisithobi ngokusho nje ngomlomo, kepha ngisithoba nangezenzo.
Well, angilona ijaji kodwa ezimlalela ngathi kunetone ethi ngikwenzile because nayo be-abusive njalo njalo. Omunye umuntu engathi ziyalingana lezi zehlakalo ngokwevilo ngokwesindo sazo. Kodwa ke understand ukuthi uyasho ukuthi okuningi sazo yokukhulunywe ukukhulunywa enkantolo. Kodwa ngifuna ukuyibheka leyo uxolisa ukuthi kusuke ekujuleni kwakho noma kusenayo into yokuthi ngangipheya back for into obungihlukumeza ngayo. Ngizosho futhi ukuthi ukuxolisa kwami kusuka ngaphakathi ekujuleni. Njengamanje angizimisele ukuthi ngikhombe ngicabange ukuthi hayi mina kwenzekeni kumina ngibe naleyo pride leyo. Njengamanje mina angungisizi lokho because yena nanoma ekhomba nanoma ebona ukhomba amasikazi lawo enzeke ngesimo sokuthi thina besinengxabano. So ipride mina njengamanje angeke izingisize ngalutho. Ukusiza into ezosiza mina ukuthi mina ngiyibone iphutha ngisithobe naye ukuthi ngiyasithoba. Ngalawo mazwi ngifuna ukusho ukuthi lokho engikhulumayo kusuka ngaphakathi enhlizweni yami. Okay, usebenzisa igama lokucindezelwa yini ukuba ucindezelayo? Njengoba kade esho nje ubhuti umdu esho ukuthi nje hayi umshushisi umupha ngani. Umupha ngani kwangempela futhi nje indlela ngicindezela ngakhona. Ngokuthi angikwazi nanokukhuluma izinto ukuthi mhlambe into yasukaphi. Yena ufuna lokho afuna manje nanokuthi uma usenkantolo kuvele kuthiwa hayi isho yes isho no. Awukwazi ukuchaza lokho ukuthi hayi kwenzeka kanjena lento yasukaphi. Abafuni konke lokho bafuna ngale ndlela bona abafuna ngayo. Ingakho ngithi nginokucindezeleka mina angikwazi ukukhipha usenhlizweni yami. Kodwa nje kulokho angifuni ukubala mhlambe yona indlela inkantolo esebenza ngayo. Mina sengimi kulokho engibhekene nakho umuntu engaba nenkinga naye. Asikhulume ngokukhishwa kwento esenhlizweni yakho. Awikhiphe nangodaba lwezinsolo zokuthi awungekho wedwa mhla uhlaseleka uSibiya. Khona umunye umuntu owahamba naye. Lowo muntu akaboshwanga. Why ungazange umveze igama lakhe? Nakulokho bhuti wami nothi mhlambe khona ngimfishayo ongenze njani nakulokho ngizophinde futhi ngicele ukuxolisa ukuthi angikwazi ukuthi ngingakhuluma ngakho kanjena ngoba ngitsheniwe ukuthi mangingakhuluma izinto ezinjengalezo zonke azibe ngaphansi kwenkantolo yabo. Kodwa inkantolo yona uyitshelile ukuthi wawuhambe wedwa noma izoba surprised ukwazi lokho? No, akaze ngilento bebengakafiki kulokho enkantolo. Okay. Sibayasho ukuthi zonke izinto zangala ngaphakathi enkantolo sicela ukuthi singazizwa ngaphandle ngoba lokho kunganyufela isigwebo saphezulu kwaleso bungasithola. Ukhona uSibiya la sesemaphethelweni kunanamahebezo ukuthi uze kwenzeke lokho ingoba wawusola isenzo sokuthi uPhakamani wabulala umntwana wakhe. Izinsolo zokuthi kuze kwenzeke lokho kwezinye zezinto ezazikuphathe kabi ukuthi yena uPhakamani wabulala umntwana wakhe njengalawo mahebezo njalo. Ngiyakuzwa ngitholile into enjengaleyo kepha eqinisweni hayi akusikhona lokho abakushoyo. Okay. Siyabonga dadewethu. Mroza kubuza kusisi Mfokotho. No, ngicabanga ukuthi mhlambe sibonge nje kakhulu dadewethu ngesikhathi sakho, sibonge futhi nokuhlonipha umthetho iyalo osukunikezwe zona ukuthi ikuphi ongakukhuluma, ungakukhuluma ngasikhathi sini kuphi. Konke lokho kuyasikhombisa ukuthi umuntu olalelayo. Ngakho ke ngoba sonke singaphansi komthetho sithi nje asibonge ithuba lokuthi uphefumule. Kodwa engikubonga kakhulu kuwena ukuthi uthi ngiyaxolisa. Akujwayelekile ukuthi umuntu mase kuyisimo esikanje ngoba njengamanje nawe ikusasa lakho awulazi ukuthi lithini. Kodwa akujwayelekile ukuthi umuntu athi ngiyaxolisa. Noma ngabe kukhona ezinye izinto engingama ngazo nami ngizidefende ngazo kodwa okwamanje nansi into engiyenzile nasi ska sona senziwe yimina ngixolisela kusona. Ingakho nje ngithi ngicela ukubonga mina ngalokho. Ngiyabonga kakhulu nami. Yes. Alright. But lapha before sitetele nje ake ngithi ubhuti wakho lo abenze lento kuyena. Uma ucabanga inkantolo hlobo luni lesigwebo bekamele sibeke kuyena kulo muntu owenze lento kubhuti wakho. Assuming ukuthi lesehlakalo senzeke kumfowenu ozalwa naye senziwa umuntu omunye usisi. Ngokwakho bukaneliseka ngasiphi isigwebo inkantolo ebingasinikeza usisi owenze lokho kumfowenu enashiyelana ibele naye.
engakusho bhuti wami ngabe kubuhlungu kakhulu mina ngifuna ukuqamba amanga kepha mhlambe makukuthi lokho kwenziwe usifo besondelene naye uma ukuthi yena ebezithoba kuyifamily yami kanjengoba nami ngikwenza lokho mina bengingenza ukuthi ubhuti wami mhlambe naye akufike ngoba ukubamba amagqubu akusizi nginje so yefam sekuyena mvuka Africa Breakfast Show sibheka ke ingosi ethu la sikhona ezweni sakhile imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izokhozi FM nenhlangano yeSABC ukhozi FM luhamba phambili. Sikhuluma no-social worker uphilisiwe Hadebe ukubheka ke lolu daba lukaPhakamani. Belokho FM wena oyijaji ulalelile usisi ngendlela athi uyisola ngayo wayizwela ithoni yakho nawe wena ungathatha i-decision ukuthi lokho ngabe kuyisola yini uma ukuthi uzayisola but on the other side uyajustify lento ukuthi kwakumele yenzeke because of ABCD nanokuthi ke yeah man uzothoba bonke ubuhlungu benhlizweni khona mase kunjalo ke kuthini mawusubona ibazi namaskazi oshike nawo lo umuntu lowo na indaphinde yavela futhi ukuthi usisi uthi kwakube relationship ibe toxic mhlambe sona sizathu lesi sigcine siholela ukuthi kuze kuzofika la mawulalela be case uyilandela nazo senkantolo uyavuma naye ukuthi hayi kuba tough lapha ya imibuzo abuzwa yona abashushisi so ke udaba luthi alibe kanjalo ke Phakamani mfethu ufuna ukuya kuyi social worker but ngiyafisa ukuthi ke sizwe side lakho ukuthi moving forward usisi uzoya enkantolo ephindele mali imgweba leyamgweba yini ubufisa ukuyibona yenzeka kusuka manje engifisa ukuthi kwenzeke njengamanje ukufocusa kumina ekuthenini ukuthi ngiyacela iSouth Africa yonke ilule isandla ukuthi ngikwazi ukuthi ngenze le operation surgery yakhona le yobuso nasemzimbeni ngikwazi nami ukuthi ngibe ngconywana kulesi simo engibhekene naso njengamanje mhlambe lokho enhlizweni ngingangikhulula kancane ngikwazi ukuthi ngibhekane nabantu nobuhlungu engibhekene nabo njengamanje Oktober lekungisitari udokotela wayethe ingaba imali engango 800,000 yo but ke naye wayengekho 100% sure ukuthi ngaba ngaphansi noma ngaphezulu so ngiyafisa ngeSouth Africa ukuthi ilule isandla kuleyo ngxenye leyo ukuthi ngikwazi ukuthi ngifinyelele kuleyo mali leyo ukuthi ngikwazi kulunga nezinto igcobayo kuthiwa mhlawumbe usinike idea ukuthi ugcobe izinto ekanjani eyibizela izinto engigcobayo angigcobe nje nanoma yini kuno cream engibafakayo ukugcoba wona emzimbeni nanensipho yokugeza angigezi ngo sunlight laba no protex ngicela uzayibalanga ngiyaxolisa kulokho kodwa nje yilezo nsipho kanjalo engena perfume engisebenzisa ngoba even ne perfume angiyifaki angigcobe ngicina nje nge-roll on pen yo and zizabele zakhiwe ngendlela ethile yabusana nawo yebo nje kunjalo ngoba nanomzimba nje wami njengobuluma nje so kunezinto ngiyazi ke bangifundisa nodokotela ukuthi mase kanje kumele ngenze kanje because kumele ngigcobe kathathe a day so manje futhi kumele ngihlezi ngiclean abantu abaningi banokungibona sengihlezi ngiligeza yathanda bakuselo hleko lisekhona ukuthi hayi indoda iyalapheka nokulungile man nangeso ukuthi idlule sesakhuluma ngizokuzama nami ukwenza follow up kwezinye izinsizwe ezimbili uSiphamandla Mpontobela noMuzi Ntombela balaphane babanani babethe bazofaka umncane just ukusupporta kulokho ukuthi ukwazi ukuyithenga lezi zinto while sabhe ukuthi umsamaria abalungileyo singabathola yini abangenza la operation yeah okay ulungile ngoyichecka ke insizwa lama ukubalaleli uSiphamandla noMuzi bazosilekelela sikijimeni ukukhulu ukuphuthuma siyeke kudadewethu uphilisiwe Hadebe philisiwe sekubekelela sikwamukele kuKhoze Ekseni siyavuma Ungane siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sinikeza sona ekseni kuyivuka Africa Breakfast Show udaba esilokhu sinilandele njalo engcane mhlambe luya bheke emaphethelweni uthini nje wakho umbono mayelana nalesi simo usilalele Rosa eqinisweni nje lilonke
kwenzekile njengamanje sethi kwesinye stage noma kwelinye izinga layo lolu daba lolu ngokulandela kwethu. Uma ngizwa la uthi sekhuluma ngoba phela manje indaba esibhekene nayo namhlanje ingokuxolisa kukaZihle. Uma ngimuzwa uPrince sekhuluma uyachaza la ukuthi akanikezwa ithuba enkantolo lokuthi achaze kabanzi, uyayibeka ingcindezi ayitholayo ngokubuka kwakhe enkantolo. Kodwa ke bengifuna lesibuka ukuthi kahle ngize ngifike esigabeni sokuthi ngizocela uxolo kahle kusuke kusuka kuphi, ngoba kulezi zigabanyana njengomuntu osuke ecela uxolo njengokuthi nje sengibonile ukuthi no lapha mhlambe ngenze kakhulu ongeqisa isandla, bese-ke ngizocela ukuthi no ngiyakuvuma iphutha lami, bese kuqala mina uqobo lami ngizixolele mina ukuze ngizokwazi ukuthi ngithole umdlandla phela ukuhamba ngiyoqonda ngqono menziwa. Uyayizwa leyo nto? Njengoba echaza la uPrincess ukuthi usathola ucindezeleko nani ngiyafisa ukuthi going forward mhlambe nayo ikhona itherapist eyihambayo, but-ke kube ikona ukuthi she understand noma i-impact yalolu xolo ayicelayo kulesi sikhathi samanje. Naye ubhuti la ngiyeza yethi ulimele, and into engiyithanda kakhulu futhi-ke uPhakamani le ukuthi akhulume nje iqiniso abe sobala nethoni yakhe-ke uPhakamani iyatshengisa ukuthi lukhona usizo aselitholile in terms of i-therapy manje.